Ithuba ngibingelele kafushane ubuholi bonke emsamo ngegama lika Jesu. Awu amen bazalwane. Sanibonani endlini yokukhonza uNkulunkulu. Awu mayibongwe inkosi. Sanibonani bazalwane. Ngicela sihlabelele kafushane ngifuna sihlanganise into yakithi yazi. Masingahlanganisa nje lento yakithi bese sibone ukuthi ubhuti umjisa uqhubeka uthi angibonga kakhulu bhuti omdala ukuba mawusungibona sekukhona nami bese ngithola ithuba nje awu amen. Bethi ngizohlala la mphathi ngikhonze kanye nani awu amen. Kukhona into mfowethu angazi singeke sihlanganise into encane. Kukhona into ethi uzulipha phathe kahle leli vangeli. Angazi ikhona ibeat lapho angazi ukuthi nikhonza kanjani lapha ekhaya kodwa ngifisa siqhumise lento yakithi ngifuna sigide kafusha ngibone abantu bethwethwa lapha kodwa ngifuna sigide sihlanganise into encane nje into encane uyazi ngifuna sihlanganise into encane sengihamba khona manje akhona worshippers lapha ngifuna abantu abasha ngizwile ukuthi inkonzo yethu eyethu yabantu abasha le awu amen bazalwane ni right ni kodwa webantu benkosi tshela khona kufuna sihlanganise uma ngofuna sihlanganise into encane lapha. Oh Jesu, awuzuliphathe kade uzuliphathe kade awuzulipha kodwa yini awuzulipha asambe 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 awuzulipha hey hey liphi ihlombe liphi ihlombe liphi ihlombe kodwa yini? Wena! Yini bakithi sikuphi lapha?